Nkosazana ngakusiza ngani namhlanje? Hey, nginenkinga nje ukuthi abantu bayathanda ukungijaja. Bakujaja kanjani? Bathi indlela esengiphuza ngayo sengiphuza ngingamandla kakhulu bathi sengize ngiboqokile. Manje kuphi inkinga lapho? Hayi, Bayakusiza nje labo bantu. Hayi, angithandi phela bengijaja nabo banezinto zabo. Why bengijaja? Oh, usho ukuthi umuntu nje akayiboqokele. Phela mangiboqoka inkinga yami. Oh, nabo baboqoke nabo. Nabo banake inkinga zabo, hayi ukuthi bengijaja. Umuntu nje akanaka utaku lakhe. Ngoba sonke la emhlabeni vele nje Sizonaka utako. siney'nkinga. Inkinga usuthi uyavuma ukuthi inkinga leyo ukuthi uyaboqoka. Hayi, ngiyabona phela khona ukuthi vele ngisafani nakuqala. Hayi, Manje inkinga nje utshwala bayakudayisa senzeni. badayisela ngekani? Hayi, abangidayisela ngekani kodwa bayasho laphana ukuthi akusikho abantu aba-under age. Manje ngiyibona ukuthi ngoba ngikuleyo minyaka e-right kusho ukuthi ngingaphuza. Oh, iminyaka isiyakuvumela. Ya, ngivumela iminyaka. Uvunywa iminyaka wena. Ngabe mhlawumbe ngiya-understand ukuthi kube bebengijaja-ke mhlawumbe ngenxa yokuthi ngiphansi kweminyaka. Manje iminyaka yami ayinankinga futhi nasebhama ngingena baya-understand ukuthi vele sekuyiyona minyaka yokuthi ngingakwazi nami ukuthi ngiyijabulise ngotshwala. Oh, usuyaqualify ukuboqoka manje. Hayi kanjalo, ngiyaqualify ukuthi ngiphuze utshwala, hayi ukuthi ngiqualify ukuthi ngiboqoke. Oh, ukuboqoka khona usuyayiboqokela nje. Kodwa uqualify. Hayi, mhlawumbe kungenzeka ukuthi lo tshwala engiphuza uma ngithandi. Manje mawuqeda ukuphuza uphuza ikani lelo uyaliboqoza noma Ngiyaliboqoza phela ngitshinge le kude. Usuyiphiliselela nawe. Kuyaboqozwana. Hayi. Okodwa usunepasi nje manje uyaqualify ukuthi ungavota uphinde futhi ukwazi ukuboqoka. Hayi ukuthi ngiqualify ukuboqoka kodwa phela utshwala bugunyaziwe for abantu abaseminyakeni yethu. Sengingakhona ukuphuza ngikhululeke. Understand mase kufika umuntu ezongijaja esithi ngiphuzelani ngoba utshwala buyangiboqoza. Bazi ngani bona ukuthi ngiboqoze utshwala. Bengibuza mhlawumbe khona nenkinga engenza ukuthi ngiboqoze. Oh, kungenzeka ukuthi awuboqozwanga utshwala. Mhlawumbe nakho ukuthi phela bayakujaja nakho sekuyakuboqoza mhlawumbe. Mhlawumbe ngiba stress. Mhlawumbe ake sithi-ke nje nkosazane ushadile mhlawumbe noma usebudlelwaneni nangumuntu uyakushaya uyakuboqoza ungenze njani? Ngamele ngimbophise ngoba phela ngabe useyangihlukumeza. Uhlukane naye mhlawumbe futhi. Ngiyenze ukuthi sihlukane impela. Kodwa utshwala bona-ke nabo bokuboqoza bona wenze njani? Usizo lwana phela ngiyaludinga ngoba bese ngizoqala nokuhamba ngalo rehab ingaphungula kodwa futhi into engizise kakhulu la ukuthi la bangani bami bayangijaja. Bathi angibiyele utshwala. Uma mhlawumbe bethi miyeke lo osebudlelwaneni naye ngoba uyakuboqoza ngabe bayakujaja nakhona. Bayangisiza. Kodwa kutshwala hayi abakusizi-ke lapho. Abangadlaleli lapho kutshwala. Bengamane bekukhuze kumuntu okuhlukumezayo kodwa hayi utshwala. Sho nje ukwi-abusive relationship notshwala. Mhlawumbe bona banayo imali yokuthi ngitshwala. Hayi kulungile nkosazane. Sizobona na second session. Hayi, shit.